Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda okubingelelayo othi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa bangcwele ukuba sikwazi ukuhlangana futhi namhlanje sikwazi ukuxoxa ngendaba zasekhaya ezulwini. Muhle uNkulunkulu wethu uyasithanda ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu wethu oluthando, uNkulunkulu wethu ngumoya. Ufuna bonke abakhuleka kuye abakhuleka ngomoya nangeqiniso. Yasho njalo iNkosi uJesu lapho kuJohn chapter 4 ikhuluma nowesifazane waseSamariya. Bonke abakhulekayo kuNkulunkulu mabakhuleke ngomoya nangeqiniso. Angazi-ke wena mawuthandaza uthandaza ngeqiniso yini? Angazi wena mawuthandaza ukhuleka ngomoya yini? Ngoba phela uNkulunkulu wethu ungumoya. uNkulunkulu wethu uluthando, unobubele, unesihawu. uNkulunkulu wethu wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, uJesu Kristu waseNazaretha, ukuba azoba umfeli wethu, abe uMesiya, abe umsindisi wethu, abe ummeli wethu. Lezi usuku lapho ezoba ijaji, hayi uzoba ijaji ngelinye ilanga, okukhulunywa ngalo kuMalaki chapter 4 verse 1. Kuthiwa bheka lezi usuku oluvutha njengeziko, bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi luyobashisa lungabashiyela impande nagatsha. Lona lolo suku luyizinsuku ezimbili, ngoba uthi kodwa kunini enilesaba igama lami, kophuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo, litshekule njengamathole esibaya. We are looking forward to that day lapho siyotshekula khona sesibona uNkulunkulu wethu. Uyotshekula nje wena. Mawusaba ukufa ngeke, ngoba kusho ukuthi khona lento ekuwe eyenza usaba ukufa. Kanti uNkulunkulu wethu ethume uJesu wafa ngosuku lwesithathu wavuka, wabuye ephethe ihluthulelo zokufa nezehayidesi. Ukufa sikusabi, nehayidesi asilisabi. Sisaba uNkulunkulu osidalileyo ukuba senze izimiso zakhe, sihambe ngobungcwele, simkhonze yena yedwa. Ayike angidlule kulesi singeniso sami. Ngibonge kakhulu abantwana bakaNkulunkulu abaletha abantu. Ngiyabonga kakhulu. Sibonge imikhuleko yenu enisithwele ngayo sinomama. Sinithwele nathi ubusuku nemini. Sinithwele bazalwane. Ngeke ngiyeke ukukhuluma nani nginiyale. Noma ngabe kungibiza ukulahleka kokuphila kwami, kungibiza ukuzondwa, kungibiza ukusatshiswa njengoba kwenzeka, kodwa mina ngizoma eqinisweni. Ngoba ngiyazi ukuthi ngale kwethuna kunekhaya. Ngiyazi ukuthi uma lidilizwa leli dokodo kunesakhiwo esingenziwanga ngezandla, esenziwe uNkulunkulu uqobo lwakhe. Ingakho ngibubula ubusuku nemini. Ingakho nani nginibubulela ukuba nelakanyiswe, ningafunyanwa nihambaze. Ngoba asihambi ngokubona, kodwa sihamba ngokukholwa. uJesu Kristu inkosi. Sisekuyinkonzo ekhuluma ngobunye kuKristu. Asiguqe, sithandaze, simcele abe kanye nathi. Uma sesithe uJesu Kristu inkosi, kuMathewu 18 verse 20, uthi uma babili nje noma bebathathu behlangene egameni lami, ngikhona lapho. Awuyezwa usekhona? Usekhona. Ukhona. Kumnandi, kumnandi ubukhona bakhe. Ngoba uJehova muhle, uyinqaba ngosuku lokuhlupheka. Uyabazi abaphephela kuyena. Nahume chapter 1 verse 7. Asiguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siza kuwe. Sithi akekho uNkulunkulu ofana nawe, akekho uNkulunkulu njengawe. Ngiyacela-ke Nkosi, ngiyakhuleka ukube phakathi kwethu ngomoya wakho oyingcwele nakuyo le nkonzo. Kuba yilona loyo Nkosi oyizwayo abusiseke
lona loyo oyizwayo adiliveke uma kuwukuthi khona la eqilezeke khona, ogulayo aphiliswe. Ngiyacela ngegama leNkosi uJesu Kristu ophilayo, ubuthaka emoyeni asimamiswe, onenhliziyo ebuhlungu aduduzeke, noma nakusiphi isimo vela unguNkulunkulu. Dumo lonke silinikeza wena, izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. UJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, bazalwane bangcwele, bantwana bakaNkulunkulu, ngoba ilokho kusemqoka. Sizoya-ke ezweni lethu bunye kuKristu ngokaJohane chapter 17 verse 20 no-21. Angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena Baba ukimi, nami ngikuwe, ukuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Sizoya-ke ezweni esibhizi ngalo, baseKorinte bokuqala chapter 12, bese kuvesi 14-15 izolo. Ngokuba umzimba usisisitho sinye kodwa eziningi, umzimba wakhiwa izitho eziningi. Verse 15, umunyawo luthi, lokhu ngingesisi isandla angisikho komzimba, nokho luyikho komzimba. Wakwaluze likhuluma unyawo luthi angisikho komzimba. So kulokho kusibeka ekutheni nathi bazalwane, musuzikhiphe ebandleni likaKristu, hlale ebandleni likaKristu, musuzikhipha, ngoba ngaphandle kwakho umzimba uphelele. Verse 16, noma indlebe ithi, lokhu ngingesilo iso angisikho komzimba, nokho iyikho okomzimba. Mntaka baba, ubhilonge emzimbeni kaKristu, emzimbeni weNkosi uJesu. Ngakho-ke sondela ngesihawu, sondela ngokudabuka esihlalweni somusa sikaJesu Kristu. Verse 17, uma umzimba wonke ubuyiso, ukuzwa ngabe kuphi na? Uma umzimba wonke nje ubuyiso, kusho ukuthi indlebe ngaba yikho, ngabe ukuzwa kukuphi? Asikwazi ukwenza into eyodwa sonke, kodwa simunye. Esimweni oyisona siyakudinga, ebuthakathakeni bakho siyakudinga, ebuqhaweni bakho siyakudinga, ngoba uyilunga lomzimba. Uxolo, uyilunga lomzimba kaKristu. Siyakudinga-ke mntaka baba. Kusho njalo verse 17, uma umzimba wonke ubuyiso, ukuzwa ngabe kuphi na? Uma wonke ubungukuzwa, ukunuka ngabe kuphi na? Ngoba ngabe awekho amakhala, amakhala anomsebenzi wawo. Verse 18, kepha kalokhu uNkulunkulu umisile izitho zonke, yileso naleso emzimbeni ngokuthanda kwakhe. Angazi uma yizwa lonto. Simisiwe sonke ngokuthanda kwakhe. Yeka-ke ukuthanda wena ongakunikiwe. Yeka ukuhalela iy'phiwo zabanye abantu. Lesi oyiso, lesi osinikiwe, sibambe njengey'khali zamantunga. Kepha kalokhu uNkulunkulu umisile izitho zonke, yileso naleso emzimbeni ngokuthanda kwakhe. Verse 19, uma kambe zonke ziyisitho sinye, umzimba ngabe uphi na? Kepha kalokhu izitho ziningi, kodwa umzimba munye. Munye umzimba, kodwa ziningi izitho zikulo mzimba. Asamukelaneni, sithandaneni, sazi ukuthi sonke sakhe umzimba weNkosi uJesu. Verse 21, iso alinakusho esandleni ukuthi angikudingi, nekhanda futhi alinakusho ezinyaweni ukuthi anginidingi. Julile-ke lile. Iso ngelisho esandleni ukuthi angikudingi.
Ngoba nanokuthi linonophele li-right, isandla esifaka ukudla emlonyeni. Lizosho kanjani kiso? Ngoba lizolamba, uzolamba umzimba. Masulambile bese kwenzakalani? Liyafiso kanye nomzimba. So asikho isitho okufanele sitshele esinye ukuthi angikudingi. Ngoba sonke siyizitho emzimbeni kaKristu. Verse 22, kanti ngempela lezo zitho zomzimba ezingathi zibuthakathaka kunezinye ziyadingeka. Khona izitho ezibuthakathaka kunezinye ziyadingeka. Ucabange nje lesi esisebenzisa uma sisendlini encane. Kunzima nanokuthi ukhulume ngaso. Kunzima nje ukuthi uqale i-topic ngaso. Kodwa sisemqoka kangangokuba uma singasakwazi ukwenza umsebenzi, zonke ezinye ziyajama. Zonke ezinye izitho emzimbeni ziyafa. Ngoba usakwazi ukuya ethoyilethi. Kanti ngempela lezo zitho zomzimba ezingathi zibuthakathaka kunezinye ziyadingeka. Verse 23, nalezo zitho zomzimba ezingathi zidelelekile kunezinye yizona esizazisa kakhulu. Nalezi esinamahloni ngazo zihlonipheke kakhulu. Zihloniphekile esinamahloni ngazo. Zihloniphekile ezidelelekile. So noma ungadeleleka ebandleni lakho, noma ungadeleleka emphakathini, kodwa kuNkulunkulu ne-value. Ne-value enkulu ayi encane. Verse 24, kanti lezo ezinesimo esihle azikudingi lokho. Kepha uNkulunkulu wawuhlanganisa umzimba enika esidelelekileyo udumo olukhulu kakhulu. Enika esidelelekileyo udumo olukhulu kakhulu. Isimanga sikaNkulunkulu lesi. Lezi ezidelelekileyo yizona ezinikeza udumo. Yizona ezinesimo esisemqoka. Lezi esinamahloni ngazo ziyahlonipheka. Ngamanye amagama, wena olaphaya esingakubiza ukuthi i-backroom staff, mhlawumbe wena uyi-intercessor, awugqame enkonzweni, uyashumayela umfundisi uyamkhulekela. Kwenzeka lokhu nalokhu yakhuleka. Uyilesi sitho esifihlakele, kodwa kuyisona esinodumo kakhulu nesiphakeme kunezinye. Ngoba ukuze zifunction zisebenze lezi ezinye kubiza ukuthi ezidelelekile zisebenze. Esinamahloni ngazo zisebenze. Ngokubona uma kuthiwa esinye sazo asisebenzi. Jolo kube manzi uthi te. Ngakho-ke bazalwane bami, sihlaleni kuJesu. Kanti lezi ezinesimo esihle azikudingi lokho. Kepha uNkulunkulu wawuhlanganisa umzimba enika esidelelekileyo udumo olukhulu kakhulu ukuze kungabikho ukwahlukana emzimbeni, kepha izitho zonke zinakekelane ngokufanayo. Izitho zonke kufanele zinakekelane ngokufanayo. uNkulunkulu wethu uyasithanda. Zinakekele lezi zitho, uzinakekele yena ngendlela efanayo. Ngoba uyena ohlanganisa umzimba enika esidelelekileyo udumo olukhulu kakhulu. Kuhlanganiswe uyena umzimba. Yazi ukuthi mina ngazane nani ekhaya lezwi, sihlanganiswe uNkulunkulu. Ngazane nani entabeni, sihlanganiswe uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu esithanda. Lokho okuhlanganiswe uNkulunkulu mangahlukaniswa umuntu. Ukuze kungabikho ukwahlukana emzimbeni, kepha izitho zonke zinakekelane ngokufanayo. Isandla siyayigeza inyawo. Isandla siyanakekela. Uma kukhona la ulunywa khona siyanwaya. Ngoba zenzani lezi zinto? Ziyanakekelana. Asinakekelaneni ngokukaKristu. Sembathe uJesu Kristu oyinkosi kungavusi inkanuko. Kuze kungabikho ukwahlukana emzimbeni, kepha izitho zonke zinakekelane ngokufanayo. Verse 26,
Uma kuhlupheka isitho sinye, kuhlupheka izitho zonke kanye naso. Uma kudunyiswa isitho sinye, kujabula izitho zonke kanye naso. Mzalwane, uma usenkingeni noma ngabe siyazi siyayifila, siphatheka kabuhlungu. Uma ujabule, nathi sizithola sijabule nje, kanti ngoba kujabule wena. Isimanga lesi esenziwa uNkulunkulu ngezitho zomzimba, kuze kungabikho ukwahlukana emzimbeni. Wakhona siphatheke kabi, siphatheka kabi sonke. Verse 26, uma kuhlupheka isitho sinye, kuhlupheka izitho zonke kanye naso. Uma kudunyiswa isitho sinye, kujabula izitho zonke kanye naso. Verse 27, kepha nina ningumzimba kaKristu nezitho ngabanye. Kepha nina ningumzimba kaKristu nezitho ngabanye. Kwangathi uNkulunkulu angasisiza sihlale kuye, simkhonze, simdumise, senze intando yakhe ukuze singene ekhaya ezulwini. Hayi, ngicabanga ukuthi ake ngikhuleke, sivalelisane. UJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga, siyathobeka ngale nkonzo. Ngiyacela ubusise kube yilona naloyo olalele, lihambe ivangeli lakho, wenzeke umsebenzi wakho. Siyabonga kakhulu, sikhumbula nalabo Nkosi abasemkhosini, ngiyacela ube kanye nabo. Ngikhumbula Nkosi labo abaletha abantu ekhaya lezwi, babusise. Kwangathi nabantu abalethwayo bangahlala bangaphumi. Siyakhuleka, siyacela egameni leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. UJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Ungcwele, ungcwele, ungcwele uJehova Sebawothi. Mhlaba wonke ugcwele inkazimulo yakhe. Babunsibande siyavalelisa uthi udumo kuNkulunkulu kweliphezulu, nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. UJesu Kristu inkosi.